Madusa. Yeah. Ngidala ngisantang. Wena uyatrya. Yeah, ngiyatrya mina. Matra nobani tang. Ngitrya nenye icherry eyangala emaduzane. Khe guy 30nyana. Yazi ngigayi. Sake sabukana kuphela naye. Imoyishela mina waqala nini ukushela. Ngaqala nina 2001. Ndidala senza ama-jokes ne. Ngale nini ngonyaka odlule. Mara eka guy 30 kanjani? Ndidakazi ngigayi. Haginyana ke ukayile. Yeah, sawa ngigayi. Wena uyatry? Papi kajaya. Ngitry noba. Wena gift sana. Yazi mina ngitry nobani. Ngitry lapha eSkili yangithola. And ashuma mina utshelwa khona ukhe wangigayi 30. Bekuyi Friday isithulishile ngigayi 30 yangithola. Wena kanjani? Ngoba kudala natrya mara kangagayi 30 kanjani? Inkinga umjolo ngiyawusaba kodwa kumnandi ukujola. Okay, sivale le video. Siyavalwa mfethu.